Yabona Bhazen mfethu, yazi mina ngiyaxakeka ukuthi niphila kanjani la. Hawu. Sivuka nje ekuseni sesihle nje deqe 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 asenze lutho. Hawu kahle mfethu, sizwa kahle kahle ufuna sithuneni. Senzeni mfethu? Ah mfethu Bhazen kube khona nje sikhipha busy ngako mfethu. Mawumfana nje ukhiphe busy nje ekuseni. Awona mfethu wetsizwa. Awona mfethu isemakhaya mfethu angizona. Kodwa kuwala makhala angaphucukile yabo. La isemakhaya mfethu but ayilokishi. La mfethu siphila isilokishi. Sivuka thina ekuseni mfethu sishaye break after ret okosuku isidani angizona. Hey mina ngiyaxakeka. Yabona wena Bhazen, yabo le ngakithi eMsinga ePhomoroyi kwaNkombush porridge. Umfana kathi evuka ekuseni nje usedla ama-Russian. Umfana uyavuka ekuseni ahambe ovuyela inkomo esibayeni asenga senge. Mayeqeda lapho akhiphe inkomo ayisemadlelweni. Mangayile emadlelweni kuyilanga ledip ziphume inkomo zediphini. Wenza njalo okumfana ngakithi. Yabona-ke insizwa mfana kithi into yokuqala yokugcina-ke nje le thina la mfethu esiyenzayo angithola futhi mina uma ngithi ngiyathatha ngiyabheka hlayi ngeke mfethu nama mfethu ngahlala nje kuleyo ndawo mfethu mfethu uvuke mfethu uphukane nenkomo lapha ebaba la iselokishini mnganami yabo uvuka ekuseni ushaye i-breakfast then after suqedile ushaye after dishi uyazula bese mngani wami udla isitwana baba wami yezwani. Oh hey hey ayilafe lihle kakhulu madoda. Hayi ngiyakuzwa mfowethu ayisenaphila impilo yamalungelo phela la elokishini. Kodwa mfethu yazi mina ngikwazi nje ukuhlala nje kanje teke akube khona esikwenzayo mfethu noma sicente ebaleni mfethu noma nje kube khona esikwenzayo mfethu. Ebaba wensizwa yona mfethu la iselokishini baba wami yabo. Akunakucentwa baba wami abantu batshale o-green grass yezwa yini bayakwazi ukusikela yazini nkabe yami ngoba ngiyakubona vele mfethu ukuthi no usavalekisa gcwele mfethu inkungu yale emafamu ake ngikhiphe nkabe yami sishayela all around mfethu sibone iy'ngane ngithona yakhombise ney'ndawo mfethu ngoba vele mfethu ayikho lento yakho wena. Hey asike sihambe. Ha, mfethu ayasambe ukungcono wami mfethu uzongikhulumela ngey'nkomo mfethu yonke lento mfethu ayikho into yakho. Ngoba ngikutshela kona bra wami ukuthi yabona la mfethu siphila isilokishi boy. Ya ya ya. Hey kona ngiyabona Bheyizele. Kodwa bona mzala wami uma ngathiwa nje kuya ngathi ngase ithatha yonke le ndawo. Sibophele inkomo ziholwe uwe phambili. Usubizojamula uthi usubizoguduza laphana. Hayi ngiyakubona mzala. Oh nsizwa bra wami. Yabona nje mfethu into iy'nkomo into yokugcina nje engingayicabanga yo ngisaba kaphela iy'nkomo zingaze zingixobe bra wami awungeke bra wami. Zwana-ke impela abafana Never, My vest, I want the beat. Oh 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 madoda awunazi izinto. Bengisamangele ukuthi indawo enjani engenasikhukhukwazi. Ah, Hayibo kahle. Awubuke lento weBasin. Kahle nsizwa bra wami. Hawu mfethu ngokubona nje mfethu intombi eyodwa mfethu wena manje usungaze ujabule kanjena bra wami. Uyabona phela mina weBasin. Ngaqhathwa, ngalungisa, ngabhukuda. Akungihluliko nje. Ngiyakhona. Kodwa bra wami othi kutshela yabo mina ngeke ngikhohlise mfana angifuni mina uthele ngehlazo. Yabona bra wami ngeke ulunge kuphamele. Le ntokazi le iyasileya mfethu ifuna abantu mfethu abahamba ngeemoto ey'nsweni baba wami. Wena uzoyifaka phi? Funa mfethu abantu abazoyifaka lapha mfethu koSteers. Wena uzoyifaka phi? Kamxhawule emagwinyeni. Ey kahle wena mfethu. Kuyacaca, hayi kuyacaca ukuthi ukukhulela kuleli lokishi kwenza ungasazi. Awusazi lesisho lesi esithi oseyishayile akayozi. Oseyosila akayidli, oyidlile udla icala ngiyakuwe le ntombi. Othi ngigcwale ngayo. Kodwa ungasho ukuthi wasekhaya. Ashushu umntwana manje. Hayibo mana wentokazi. Yes. Nanku umuntu, nanku umuntu bo. Awu. Oh madoda, hey. Ayihambi ngiyathela ngabantwana. Umuhle ngathi ugeza ngobisi. Wazwa muhle mntana womuntu. Sawubona bhuti. Yebo ke sisi. Hayi uzongixolela ke wentokazi mina ngumZulu phaqa angifuni futhi ukushintsha nje. Igama lami ke ngumxovu wensizwa. Ngiqhamuka le eMsinga kwaNkombush porridge. Umfula engigeza ngawo nengiwuphuzayo yindaba. Kambe ngizothi le ntokazi madoda isiphalaphala esihle kangaka siwubani? Awu mina elikamama nguNtomngayisi. Engaliphiwa ngubaba nguFezeka. Engalithola lapha ke endaweni ngoPhamela. Khala ngiyophela ke insizwa sengingangawe. Hayibo. Hawu, uthuswa yini? Mina nginguHadebe, uBhungane, uMthimkhulu, uMakhulukhulu. Shinga le ntombi, ibhinca bhi. Udabuka phansi eMatiwane esigodini sakaVintukhala. Umfule engigeza ngawo kuntonto, engiwuphuzayo ucwele. Anginantombi anginansizwa, ngiyazibambela. Ngimgcine nini umuntu ongincoma kahle kanje? Phela thina sesakhula no skin jean, abafana abasondliwa woma babo. Awu kodwa amabhungane. Bengicela nje ukuthi ngikubeke inyawo ntokazi khona engisafuna ukuthi sike sithi qaphu qaphu ngakho. Kulungile kasami. Yo madoda.